uma kuthiwa ucorrupt kusho ukuthi uyisela. Akekho kodwa umuntu kuyo yonke leminyaka oseke waveza ngisho ispenethu nje ukuthiwa sake santshontshwa uZuma. Uyabona ke kade bengiqhamukela ngeindlela ezihlukahlukene. Kukhona abanye laba bezepolitiki abagijimela umvikeli wezwe lentokazi yasuka lapha ekade umvikeli. Yathi ayiphoqe uZuma ukuthi akhe into okuthiwa iCommission ezophenya izinto ezimbi ezazenziwa omunye umndeni okuthiwa wakaGupta. Hawu yebo na kwathiwa akaphoqwe uZuma angayikhetheli naleyo judge eliyophatha leyo commission. Kufanele akhethelwe ijaji elikhulu limtshenala ijaji. Kanti umthetho sisekelo uthi umongameli uyazikhethela ijaji. Kwathiwa no uzokhonjelwa umphathi wamajaji yena bese khetha nje. Nangempela ke ngalungisa ngithe ngisalungisa ngangise umongameli. Wakhona bathi sheshisa bo. Sheshisa. Ngoba belindele ukuthi le commission le wonke umuntu ozoya lapho uzofika athi uZuma wenza lokho. uZuma wenza lokho. uZuma wenza lokho. Ngabatshena abanye kuseceleni nje. Musani ukwenza kanje. Niyo mangala uma sikhona le commission. Ingasasho ukuthi uZuma wenze lokho. Isinikhomba la phakathi kwenu. Hayi bangezwa. Bangezwa. Ngathi hayi kulungile. Baze babona ukuthi uma bengitshena eceleni angizwa. Bayongitshenela eParliament. Parliament lapha kuthiwa le commission yenze. Ngasukuma naseParliament. Ngathi ngizoyenza le commission. Abanye benu bayokhala uma isisebenza. Bangangizwa nalapho. Ithe isaqhuba iCommission. Hey, senzeke imanga. Wafika indoda esidudle ngaka emhlophe etheqwa. Angisakhumbula igama la ukuthi ubani. Wagripha. Agrees. Oh, to agrees. Hey, yakhuluma indoda. Waxhaphazela iziswe ebantwini. Ngathi Nkosi yami only ukuba bangilalela. Ukuba nje bangilalela. Kubi manje. Uagrees akaze nje akhulume ngoZuma ukuthi uZuma ubona nje wayepeculatela into engathi ishu. Kodwa kwabanye ukhuluma impela sobani bani ngamnika imali ka. Nanka amaphepha. Kubani nganika imali ka. Nanka amaphepha. Kubani ngam Ngenkathi ke ngikhuluma eParliament ngangibeke ngesingisi le ndaba yokuthi bayokhala. Ngathi some of you will regret. Uyasizwa leso singisi? Sibekwe kahle nje. Uyabona ke ngisho lento ngoba ngifuna ukuthi ebantwini nakuleli icala leli elila elithi uZuma ucorrupt. Angaze ngenze lutho nabani. Angaze ngenze lutho nankampani. Ngoba ngangingekho la kuxoxwa ngezikhali
ngangila mina ngiwu-MEC kodwa ngiyanamekwa nje angithemba ukuthi abantu abaviki ngami ezonweni zabo. Uma leli cala liqhubeka amajaji ethi hayi njengoba abameli bami bethi alingaqhubeki ngoba libukele phansi isithunzi sami namalungelo ami, njengoba seliqede ishumi leminyaka neminyaka emihlanu mhlambe nofakazi ababekhona sebafa abanye, kodwa ngoba kufuneka aboshwe lo Zuma kuthiwa liqhubeke. Ngithi nakulona kungavela abanye obusasa ngoba phela ngeke nje ngiboshwele ubala ngingenzanga lutho. Nabanye abantu uyazi leli cala lachithwa kule nkantolo ujaji ubaba uMsimango wathi alikho leli cala, bathatha babuyela balifaka futhi laphinda lachithwa ujaji uNicholson wathi alikho leli cala ipolitiki yodwa le, baphinda bayolibuyisa eBloemfontein ngqi. Kufunwa mina njalo asingavuki namanye amadoda nithi nilindele uZuma kuthiwa nangu uthatha isigaxa semali engaka kuvela amanye amadoda.